Uphazamisekile umhlangano wokukhetha ubuholi bomasipala wase Thekwini kulandela ukungena ngendlovu iyangena kwabantu abebedlubhe imifaniswano yeANC. Ukuzwa kabanzi ngaloludaba sixhumana nentatheli yezindaba SABC eThekwini uSimphiwe Makhanya ohambisana nomthwebuli wezithombe uThulani Ngcobo. Simphiwe sikomkele endabeni zakusihlwa ngalenje kwesigameko sokungena ngendlovu iyangena emhlanganweni yini ngempela ephazamisela umhlangano kanti futhi ke isimo sinjani njengamanje? Uxolo ngibingelela kwena nakumbukeli wazo izindaba ngalesi sikhathi ngisho ukuthi uzakuthina nje lowo osanda kukhethwa njengosomlomo walapha emkhandlweni waseThekwini umnumzane uThabani Nyawose usanda kuqeda ke ukukhuluma singathi namakhansela alapha emkhandlweni eqinisekisa ukuthi ke njengamanje umhlangano lo obuhlele ukuthi uqhubeke kukhethwe imeya kanye nephini lakhe kanye nezinye ke izikhundla ezemqoka ngaphakathi emkhandlweni usuhlehlisiwe ke manje usuzoze usingathwe ngolesithathu. Mangabe ngibuyela nje emuva noxolo ukuze ukuthi sifike kanjani la sifike ngokuthi uqala nje umhlangano bekukhona lokho kudontsiswana ngamazwi phakathi ke kwawo amakhansela aqhamuka enhlanganweni ezehlukahlukene kepha ke akwazile ngokuhamba kosuku ukuthi agcine emkhethile ke singathi usomlomo wawo lomkhandlo umnumzane uThabani Nyawose. Emuva ke kwalokho amaqembu ke aphikisayo abese bamba enguyazana azwakalisa ukuthi asecabanga ukuthi kungcono ukuba ke asebenzisane ewodwa ukuze akwazi ke nawo ke ukuvotelana mangabe bephakamisa ke singathi ke uzomela iwona lamaqembu njengemeya kanye nephini lemeya ukuze bamvotele bonke ukuthi ke wonke lama opposition parties avotele leyo candidate eyodwa ezobeke iphakamisiwe ngaleso sikhathi. Lokho ke ikona esingathi ke uqale kwenza umhlangano wangabi nalo uzinzo kepha wasuyaqhubeka ke umhlangano emuva ke kwesikhathi ke kukhona ke ngempela ungaboni ngasolinya kubese kukhona kwaba khona ke inkinga yokuthi kwavele kwacisha ke ugesi lapha sikhona eMoses Mabhida Stadium nala kuyikhona ke kusingathelwe wona lo mhlangano. Ikhuluma nawo nje sisebumnyameni ingakho ke usomlomo ke wawo lomkhandlo umnumzane uThabani Nyawose ekhiphe ke isinqumo sokuthi lo mhlangano awuhlehliswe uze usingathwe ngolesithathu nalapho khona ke kuzobe sekuqhubeka ukuthi ke kukhethwe ke ozoba imeya yaseThekwini kanjalo ke nozoba iphini lakhe. Okubalekile ke noxolo ukukhumbuza umbukeli ekhaya ukuthi ke njengoba ngishilo ukuthi amaqembu ke lawa esingathi aphikisayo lapha eThekwini asevumelene ukuthi wona azosebenzisana uqinisekisa ukuthi lowo ke ophakanyiswayo ameseke. Uzokhumbula phela ukuthi iqembu ebelibusa ngaphambilini African National Congress alinazo izibalo ezanele ngokwalo ukuthi ke lingakwazi ukuvotela ke noma isiphi isikhundla likwazi ukunqoba lokho singathi outright majority lapha eThekwini. Lokho ke kuzoyinikeza ke inselelo enkulu iAfrican National Congress ngolesithathu uma ngabe ke lo mhlangano usuqhubeka futhi ke uhlala uqhubeka kukhethwa ozoba imeya kanye nephini lakhe lapha emhlanganweni. Sinjalo ke isimo lapha eThekwini